Ngiyanibingelela babukeli be-Black Life TV lona nguphawu Mthembu okade nophosta ngisuka phansi kwaSomopho ngizothola uhlelo iy'nkinga zomndeni. Ikhaya nekhaya-ke bafethu liney'nkinga zalo kodwa ekugcineni ngeke phela uhambe usubhalwe iy'nkinga zakho. Ekugcineni kumele uthi lezo nkinga ungithule uyixoxele nabanye abantu uyishere nabanye abantu ukuze impilo izoqhubeka. Namhlanje la e-studio nginodadewethu naye onenkinga yakhe emndenini wakhe. Nonethemba lokuthi uma ephuma la ka-Black Life TV uzophuma esenaso isixazululo sendaba. Ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela dadewethu la ey'nkingeni zomndeni. Yebo, ngiyabonga. Okay. Ungazaziswa mami? Igama lami nguZandile Ngwakhoza. Okay, mkhathini. So, inkinga yami engibhekene nayo right now ngashonelwa abazali ngisamncane. If ngishonelwa abazali so imina engimdala then bese kuba usisi wami ngilamayo. Emva kokuba sekushona uma-ke so sekubiza ukuthi sibuyele back ekhaya kuma siyohlala khona. So u-auntie umuntu kwakuyena vele kumele sibuyele back kuyena siyohlala naye. So izinto wangazenza ngendlela yokuthi la esisuka khona ekhaya la kababa kwafuneke ekhombisa ubuntu engenzise ngathi labantu ade hleni nabo hleni nezilwane. Kwafuneka abuyele back ayohlala nabo axoxisane nabo ukuthi okay right now ingane ade hleni nani all along. So since isimo sesikanje sengidecide ukuthi ke njengoba besabancane ngiyabathatha bazohlala ngakumini. So anti wangakwenza lokho. So umndeni wasekhaya la kababa wamangala nje wabona ngemoto sekuthiwa sizoqoqa impahla. Akazange ba-update ngalutho abatshelwa ngalutho and babesathi basazohamba ekhaya koma ezumndeni wakababa beyokhala because babengekho emncwabeni kama kwakunomcimbi kwawukhona and apha bengafinyelelanga kuze emncwabeni kama. So since istory sasikanjalo ke u-auntie akasabalindi ukubanika ithuba nabo bayiveze ukuthi njengoba bengafikanga emncwabeni bakwazi ukuzokhalisana kanye nomndeni wasekhaya koma. Okay, shuthi ke kwenzeke ngalo ndlela wasekwenzakala ke ngayo ke hayi sihambe ke siyohlala no-auntie ekhaya koma. Uma sihlala no-auntie ekhaya koma impathi ifika ingabikho. U-auntie nje angakhombisa ukuthi like asamukele sizizwe nathi sisanoma ukuze nathi sibone ukuthi hayi ukuhamba kwama asikudlulise sesimtholile omunye umama ozokwazi ukuvala lesi sikhala sokuthi hayi uma senayo. Ayo auntie ahlule ukwenza lonto le angakwazi ukuvala leso sikhala leso. Kunalokho nje uma wayekade shiye nemali la mali le yayingango 10,000 because uma wayenamasingcwabisana abawu2 wancwatshwa ngamasingcwabisana owodwa nawo futhi if abantu abadala besitshela akancwatshwanga ngayo yonke imali yasala ingxenye yayo. So le enye yaklenywa kuphela kwaphuma ucash lonto yangathintwa for ukungcwaba kwama lo. Okay mama, u-auntie lokhuluma ngaye u-auntie kanjani? U-auntie or malimekazi mawuthi nasuka ekhaya kababa naya kamama u-auntie kanjani? U-auntie at the same time aphinda abomalumekazi. USqueezer wangena owagana kasiswa. Uma waganwa udadewabo ka-auntie no-auntie waphinda wagana udadewabo kama umfowabo kama. So indlela esihlobene ngakhona fanele ngabe wakwazi ukusiphatha kahle. Siyabo sizizwe si-comfortable sizizwe singakunaki ukuthi hayi uma akasasekho. Okay, uma wakho wayengashadanga ngala kababa wakho? Wayengashadile Kodwa nahlala khona. Yeah, lethiwa kwakumele sibuyele ekhaya koma. Okay, masenilanda enilanda ngale usenilanda nje akasasho ukuthi ingane ka Squeezer ngiyayithatha ngiyanazo ngapha ku. Yabo usesithatha nje ngathi manje kuxatshwene. Wayenemali yini uma wakho? Ngizothi mina ngokubona kwami uma bamthathela ukuthi bezwa kuthiwa khona imali ekhona ngoba ekuqaleni uma esashonile wathi u-auntie benomalume uma bamfuna akancwatshele la hleli khona babetshe ukuthi kuzoba indleko zabo. Uthe mesebeza ukuthi akuzona indleko zabo unazi imali zakhe basukumela phezulu kwathiwa ayikulungile akazongcwatshela ngapha ekhaya koma. So ngisho ngithi lapha bamfunela imali zakhe ngoba kwayilozo mali ekugcineni kwakho konke azasashonaphi
ngoba akaze mhlawumbe sitshengise ukuthiwa nansi imali so mhlawumbe besenzile into ezincane nathi like nje ingane khohliso ubala uthi hayi mfethu bambana le 1000 imali kama wenu anishiye na bambana le 1000 ubone ukuthi uzokwenza njani ngalo. Ngokukhula nje manikhula ke phela ngoba uyasho ukuthi mfeni bancane laphana bekunjani ekhaya mhlawumbe nje in terms of into zesikole mawungena ama period like ubuthola mhlawumbe into efana nama pets nayo yonke lento leyo bekunjani as you were growing up? Angifuni ukuqamba amanga abo esimene sikanjalo wayengakwazi noma uyaqoka noma ugqoki mina nje ngangize ngithola isupport kababa wengane yami because ngangikhulelwe until ngaze ngateta isupport nje ngangithola kababa wengane yami lo mshoni wakho bokhulelwe washona uma kanti ngikhulelwe so lo ngilamayo yena wabuyela esikoleni mina ngangakwazi ukubuyela esikoleni ngoba ngangisalinda ukuthi ngitete kuyima ngibuyela kahle esikoleni lo wabuyela esikoleni since usebuyela esikoleni udadewethu wa Holy Foster Care mina ngithi ngeke ngisayiholo ngoba vele sengizomntwana lo me Holy Foster Care kodwa ungathola isimanga ukuthi kulowo mali wayengatholi ngishusheleni iyuniform wayezayiphiwa abantu mhlawumbe umuntu uyaphuma esikoleni bese hayi mfethu anginike iyuniform yakho ngoba usuqedile esikoleni ama social worker mhlawumbe ayengaza ngayilandelela nodaba ngoba ngeke ngizithwala landelela kulento zaba foster care ama social worker ayifike ekhaya azobuka isimo yabo ngicabanga ukuthi nayo sisi wami like njengokusaba mosamncane ukuthi uzokhuluma iqiniso kuma social worker yabo ngoba ayigcine nje ngokubuka ama social worker ukuthi yani right ya nje kube ngathi is right kanti ekugcineni asikho right even umphakathi nawo ubona ukuthi it's all asikho right ngoba nje even into zokugqoka sasigcina sesimbulelwa abantu abawumakhelwane ngoba bebona ukuthi asinazo kwazona into zokugqoka uanti akayingeni futhi akahlangani kodwa imali sinayo hayi ukuthi asinayo uma washila imali usisi wami wayihola ifoster care kodwa kulo foster care wayengatholi lutho into ayazi uanti wazi ukuthi nje akutshela ukuthi kanti udlani maye sekutshele ngokudla ke angeke usasho lutho ke manje into enidinga nje ukuthi kwenzakaleni ke mhlawumbe going forward mhlawumbe usizo la ku Black Life thina mhlawumbe ungacatha bese kusize kanjani mhlawumbe sikhulume nayo auntie or mhlawumbe umuntu oseceleni kwenzakaleni ukuze mhlawumbe nikhona ukusizakala usayenza yini auntie lento namanje noma senikhulile nani into ayenzayo ke njengamanje kunengane yakhe endala yona eyaba nenhlanhla ukuthi mayiqeda isikole iyavele yathola umsebenzi oyiholela kangcono so since thina saqeda isikole kodwa sangakwazi ukuphasa umatric lokho kuyena kubukeka sengathi like si useless ngoba sahlulwa isikole is like wawuthanda ukuthi sikuhlule isikole kanti ayekho umuntu othandayo ukuthi ahlulwe isikole so yena ingane yakhe njoba yakwazi ukuphumelela ka matric yaba nenhlanhla yathi methula umsebenzi athola umsebenzi right so iyona ehamba phambili thina abanye nje indaba yethu akayingeni wazi ukuthi nje so 0% even ufikile ekhaya because ekhaya kuseshow so even ufikile ekhaya nje aka welcome ngalondlela nawe awukulangazelela ukuye ekhaya ngoba uyazi kahle ukuthi vele impatha ayikho uzogcina usubuya nenqondo yakhe siphazamisekile ngenxa simo oyobhekana naso actually awukulangazeleli nje ukuvakasha ekhaya impilo engcono uyithola mawula eThekwini ngoba uyazi ukhulekile ayikho uzokutshela ukuthi nawe ukudla this ukudla that yabo zonke lezo uneminyaka emingaki manje mina ngina 28 years okay awukazi uconsider mhlawumbe ukuthi uphinde uzame futhi matric ube nawo ngawuzama so ifundo yangifailile zazo 3 ngawuzama ngasiphasa sisodwa ngaphinde ngafela lo 2 so ngicabanga ukuthi since nomsebenzi ngingawutholi kanje ngicabanga ngiphinde futhi ngore hayi ifunda ikhulela mntama ifunda ikhulela ngoba manje usengathi gcineni nomona yabo ya nakho lokho uyakusho vele yabo manje into efuna ukuthi sinza njani sikhulume no auntie mhlambe nimconvince ukuthi like elifeini umalumekazi kahle ngoba kahle auntie futhi umalumekazi indaba umalumekazi futhi so bengajabula ukuthi mhlambe ngelinye ilanga kube khona umuntu ozokhuluma nabo ambonisa ukuthi uma ngabe nabantwana egcekeni anisoze nahlakalelwa izinto ezifanayo so khona laba abanye mhlawumbe abazongathi badonsa kanzinyana so the time kukhona laba abanye ngathi badonsa kanzinyana nini right fukulani labo nibabona ngathi badonsa kanzima bengaze nabo bezizwe ngathi ababalekile ekhaya so uanti ukwenze ngathi uzufile ngathi ekhaya ubalekile awinto yalutho ekhaya
eNingizimu Afrika nangu udadewethu la uza nenkinga ukuthi kwashona uma wakhe bathathwa anti wakhe okubuye kube umalumekazi wakhe manje uthi impatho ayinhle kahle uthi umalumekazi indlela abaphatha ngayo ayinhle ayifani kangangoba manje nje naye ekhaya baze bahambe ekhaya bacabanga ukuthi indawo ephephile ilana kwelika banana edolobheni eThekwini kodwa bayathanda ukuba ekhaya and bayathanda ukuthi babhondi nomalumekazi wabo bacela nje ukuthi uBlack Life TV ubasize ubakhulumele nomalumekazi wabo ukuthi bacela ukuthi nabo abaphathe kahle ngoba babona ngathi akabaphethe neze kahle bahlala sizama ukuthi sixhumane nomalumekazi njengamanje and mase siyabona ukuthi senze njani going forward ukuze udadewethu naye ezoba kahle ezokhona naye ukwehla nje makuthiwa ugood ehle ekhaya makuthiwa uKhisimuzi ehle eshona ekhaya akumnandi ungaphatheki kahle ekhaya sofonelo yona kuphela inamba yanayo le u-anti yona kuphela inamba nayo yebo ayikho The answering service. asiphinde semzame ke mami hawe ma sesiyozothatha uxhaxha shono show singasamtholi u-anti This is the answering service for. simzama ucela simzama ukugcina This is the answering service for. Ningizimu Afrika zamile kufanele uanti asimthole efonini mhlawumbe phela emakhaya abantu basalima namakhaza kulezi insuku adlubile mhlawumbe sebeyihlalele nje bayazothela umlilo ucingo akasimtholi uanti sinethemba kodwa sizolokhu simzama uanti sibone ukuthi njani sisi uzizwa njani uma singamtholi uanti angikho happy but akunankinga akunankinga kodwa nginethemba lokuthi inkinga yami izosombululeka but ngizizwa ngihappy kwelinye iside ukuthi sengikwazile ukushare Uyiphungula. nomuntu lento ngayikhuluma bafethu ningakhohlwa ukulike ni share ni subscribe ni view nikwenze nje konke bafethu ukuze thola phela ukuthi ugcine kwenzakaleni ngo-anti obuye bowumalumekazi ngalolu daba lolu ukuthi ena kahle kahle yini inkinga yini yamenza ukuthi abe kabuhlungu sinawo-ke ama-cases amaningi bafethu thina abantu besifazane kakhulukazi abanje ikakhulukazi lanto esikhuluma nabo abantu besifazane bafethu ake sehliseni kancane le nzondo esinayo ebantwaneni babanye abantu umsiko munye bafethu bafazi umsiko munye ingane yomunye umuntu wesifazane neyakusekuba isifo nje ukufa kumakoti wonke umuzi okungenzeka ukuthi wena mhlawumbe usaphila awazi enzalweni yakho ukuthi kuyoba njani mhlawumbe wena uyophila uzugogode kodwa inzalo yakho yona uyothi umuntu eqede nje ukuzala naye kube lokho bese kuba njani bafethu singathwesi abantwana bethu iqalekiso ngoba kuthiwa izono zoyise zoyela kubantwana abantwana bethu singabathwesi iqalekiso zethu ngokuthi sihlukumeze izingane zabantu zihlukumeze ngoba echaza nje ukuthi emva kokushona mwakhe kwakubhlungu even imali ye foster care babengayitholi babengenzi lutho akumnandi sesibona ama cases anjengalo abayimani bahleli phe kwabo ngoba bayasaba ukuthi bazojajwa bazokhishwa inyombazana futhi sibonga ke nesibindi sakho dadewethu ukuthi afike lana azosho inkinga yakhe
kuningi bahlali inkinga zomndeni uhlelo lolu kade ngike ngahlangana noma umuntu wangitshela ukuthi phela uhlelo lakho siyabonga lusiqeqe ezintweni eziningi thina esihlulayo ukuthi nasikhulume kodwa sesithi makufika umuntu uthi ngiyabonga eyami inkinga nami sigcine ikhulunyiwe siyabonga ke ngokubukela kwenu isupport yenu ngeke sisishaye neze indiva kuningi nge enikwenzayo okusijabulisayo ikakhulukazi mina njengopheli wakwaMthembu kuningi nje enikwenzayo eningijabulisayo nama comments enu kakhulu ngiyabonga nasuku amanye echaza ukuthi asuke eshona lapha nalapha alikho isoko lingenasici ngiyabonga nibe nosuku oluhle amen Is the Black Life TV